Yabona futhi kunento mina ngizokutshela yona. Futhi ngeke uze uyikholwe mfowethu. Yabona umculo wamaskandi uke wanezinsizwa. Yabona kuke kwagadlana umgqumeni kwawuthokozani langa kwawubheka umuzi kwakungumfo kaGcwensa. Ziwufo lezi nsizwa. Ububona mfowethu ukuthi ngumtalabho wezinsizwa lo. Zitalabhana kahle. Kahle nje kamnandi. Hayi lento lena lezi ngane lezi zamanje lezi ezitalabhana ingane italabha iyokhipha ekhishini iyokhipha echibeni ekhaya kini utalabha umuntu utalabhe ngisho iy'ngane zakho utalabhe umama wakho hayi mana hayi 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 akusiyo umtalabho lowo uma ngabe utalabha sizoqonda insizwa nje ngqo straight gibela nje phezu kwensizwa gibela nje phezu kwensizwa akithi ulwa nayo hayi ukuthi usuqhatha impi phela uma uyolwa nanomndeni wayo awusali nensizwa usufaka impi manje usususa impi kahle kahle uma ngabe usutalapha uzotalapha ngisho usutalapha umfazi usutalapha nezingane usutalapha yonke into utalapha utalapha nje namabhodwe hayi suka man hayi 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 bafana ngithatha nje umculo kamaskandi nubeke insizweni ngoba nanesinsizwa nubeke nje insizweni nqondane nje insizwa nje iqondana kanje italabhana italabha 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 uma ususungasenayo indlela yokutalabha yeka ixoshile mos vele kufuneka kube khona.